Wasukasukela. Nkosi. Wesukasukela. Nkosi. Kwakukhona ugogo abazukulu bakhe. Kukhona noChakijana. Kwathi ngelinye ilanga ugogo ehleli. Abazukulu bakhe-ke bajwayele ukuya esikoleni futhi bayayithanda inyama. Hayi, ngelinye ilanga athi uChakijana abazukulu bengekho gogo, kungani singadlali umaphekaphekana ngoba ngiyabona engathi uphelelwe umsebenzi. Athi ugogo, hayi bo mntanami, usungangifaka ugalazi ongaka ngimngaka ngidlala umaphekaphekana. Athi uChakide, hayi gogo, uma usuphakathi uzosho ukuthi usuvuthiwe bese ngiyakukhipha. Athi ugogo hawu kuyikobe elingaka elibomvu lomlilo ngingangena kulo mina. Athi uChakide hayi gogo uzongena nje uzoza kuzoba mnandi. Hayi nempela angene ugogo. Athi ugogo tshiyo tshiyo sengivuthiwe. Amkhiphe uChakide. Angene noChakide athi tshiyo tshiyo sengivuthiwe. Babuya abazukulu esikoleni badla inyama badla ukudla abajwayele ukukudla baqede. Kuphinde ngelinye ilanga abazukulu bahambe baye esikoleni. Hayi kuqhubeka umdlalo. Athi uChakide kuzoqala mina-ke gogo namhlanje. Athi ugogo hayi kulungile qala. Aqale uChakide athi tshiyo tshiyo sengivuthiwe. Ugogo amkhiphe. Awu wafika leso sikhathi sekuyisikhathi sikagogo-ke manje. Eyi uChakide avesile. Angene ugogo ebhodweni avale uChakide. Athi ugogo tshiyo tshiyo sengivuthiwe. Du uChakide. Aphinde ugogo tshiyo tshiyo sengivuthiwe. Athi uChakide hayibo uvuthwe kanjani inkomo yikababa ingakabuyi esibayeni. Azavutha ugogo. Zibuye ingane esikoleni. Chakide aphakele ingane inyama kagogo. Zidle zidle zize zincinta imina. Hey yaze yamnandi inyama. Athi bese kuthi enye ingane ibona uzipho uthi hayibo. Kwangathi lolu zipho lukagogo nje. Athi uChakide hey ugogo akekho usayele emasimini. Aphinde futhi enye ingane ithi hayi ngeke. Ubhozo kagogo ke lo. Hayi ugogo akekho. Abone uChakide ukuthi ingane seziyayibona lento. Aphume uChakide amele le kude esigangeni. Athi pe pe naze namudla ugogo wenu phela pe pe naze namudla ugogo wenu phela xosi xosi siyaphela.